ubona ukuthi nawo kuyahamba ngolafeni. Izolo kade ngilapha kaBhengu, umfana kaBhengu kade eshada izolo. Ekhala nje ethi uyabona i-team yami, wena i-team yayinzima kabi esikoleni. Eyayilwa nami nje into ongazange uzuyibone. Ayikwazi ukuthi manje sivumelane ngento yokuthi uyabona le manje ngifuna ngimtshele ukuthi nina nje ngizonigoba uphona nje. Kanti ngingathandi ngizonigoba. Nami kodwa uma ngabe sowuzwa into ayenzayo, umsebenzi ayenzayo manje. Uthi kufika inyembezi ngicabanga kodwa yini ngisasengenwe yayibali igroup yakhe. Kwakuyena, kufish, kuwumfana wamadlala, uyababala uthi ngendlela sahlupha uthi kwenye inkathi sizinikele thina ukuthi hayi uma ngabe senze ukuthi asinandawo uma kuthiwa sewushawa sishawa ngiyomngane yanothi njengoba nanizitshela nithi nizama ukukhipha mina nami ngangitshela nami ngizaligoba njengoba nami ngangikhona nina ukuthi indaba sasithatha